Umsakazo sithintekile njengabantu nathi esikhule emakhaya esazi iy'mpilo zasemakhaya. Kusithintile uma ufica abantu bakithi kulesi sikhathi samanje belala endlini enjengale bebaningi phakathi. Ngicabanga ukuthi nathi njengomkhandlu ngoba phela sikhonela khona ukubheka inhlalonhle yabantu, sizozama ngayo yonke indlela ukubona ukuthi basizakala kanjani ngoba kubuhlungu ngampela. Okwamanje besizo-assess-a nje isimo sibone njengoba sesibonile sesiyazi sobuyela emuva siyobuka njengoba kade kuno-MEC nje waka-COGTA, sizama khona ukuthi naye befuna ukuyidelisa ubonile ukuthi isimo sinjani, sibhizi ngama-report-i siwathumela kwi-province, but while sithumela kwi-province nathi njengomkhandlu njengoba siqalile nje sikhipha ama-food parcel ukuthi bedle ngoba uyabona nje ukuthi akuphumanga lutho kulendlu. Baqhubeke nempilo noblankethi sesiphelelwe amathende kodwa sisasifakile isicelo sokuthi besilekelele ngamathende ukuze bekwazi ukuthi bekhosele abantu bakithi. Usevela usisho ukuthi i-ID usenayo njengamanje kodwa inkinga iy'ngane nayo mhlawumbe ikhodi singakuthola ngalokho. Uzolithola sisi, bengibatshela ukuthi ngizo-invite-a iminyango yonke nje kusuka kusasa kuyale sizoxoxa nge-disaster eyenzekile. U-social development uzobe ukhona, bazowathola ama-report-i and bazongiriphothela, bazofika la ekhaya baxhumane nabo bebethathe bakwazi ukuthi ba-aplayele i-certificate ngoba yena umama usenayo i-ID adengenayo bazoyithola i-certificate. Mhlawumbe siphethe babumeya ukubonga nje nomakhelwane ngokubambisana nabo ngesimo esinzima kangaka futhi baphinde babanike futhi nendawo ukuthi bakhusele. Sibonga kakhulu umsakazi komakhelwane bakule ndawo njengoba ubabona nje nabo babambisene naye, bamthathile bayomkhoselisa lapha ekhaya. Siyabonga, yikho-ke sithi nathi asingene nganakho ukudla ngoba sebazoba baningi labahlala khona. Sizolokhu sisondelana nje nabo ukulekelelana. Siyanxusa nabanye omakhelwane njengoba uyibona ihloma nje futhi imvula kusazophinde kuphazamiseke eminye imizi bengake kuphazamiseki. Yinduna, amakhansela, wonke ubuholi nje obukhona siyacela bunake abantu ey'ndaweni abahlala kuzo sikwazi ukuthi sisheshe silekelele abantu bakithi. Ngiyathokoza, ngithokoza umsakazi.